kuphela ozoboka spoon feeder. Kodwa izinto naseyilahlekile kusho ukuthi nami kube nephutha engiba nalo ukuze izinto zilahleke. Ikhona ke le grace yokuyibuyisela, but there is something nami okudinga ngiyenze. Awufunde Nkosi yami. Phumile ezweni lakubo naseyihlotshelo uyahamba. Usendleleni ubheke eKhanani. Usefika lapha endaweni kaAbimeleki. Uma ifika khona ngenxa ukuthi uSara wayemuhle, uAbrahama wasaba. Wathi funa bangibulale uma ngathi umngane. Base beqala behlangana bona bobabili bakhuluma nonkosikazi ukuthi yabona mabebuza abantu wena ngeke uthi unkosikazi, wena uzothi usisi wami. Bavumelane ngale yonto. uAbimeleki athi ukumbona nje uSara ayi avele athatheke uye. Ebese eyabuza ukuthi ubani lo. Ebese ethi uAbrahama hayi udade wethu. Uma uAbrahama ethi udade wethu bese uAbimeleki athumele amthathe useyomenza unkosikazi manje. Jesus. Mase mthathile wambeka endlini yakhe. Akuvumanga ukuthi amthinte. Akuvumanga ukuthi alale naye. Kuyezwakala bazalwane. Amen. Lithi iBhayibheli kwafika uNkulunkulu ebusuku wakhuluma noAbimeleki ngephupho. Wathi weAbimeleki uzofa. Jesus. Why uzofa Abimeleki? Uthathe into engathinto. Jesus. Uthathe into engeyomuntu. uNkulunkulu wakhuluma noAbimeleki, uAbimeleki wayixolisela uNkulunkulu wathi mina Nkosi mina bengazi. Yibo abathe udade wethu omunye wathi umfowethu. You see now izinto esizenzayo singabazalwane. Ukulahla izinto ezingezethu. Sibuka ngamehlo enyama, sifune ukuprotect izinto ngenyama nangengqondo yettu. Masifuna ukuyiprotecta ngengqondo yethu, sakha wethu amacebo ukuthi sizoyivikela kanjani. Angithi uAbrahama mayephuma lapha ukhishwa uNkulunkulu. Amen. Hawu bazalwane. Amen. Mayephuma ezweni lakubo ukhishwa ubani? Kodwa mayisehamba endleleni eseba novalo akasabuyeli kuNkulunkulu owamkhipha lapha ezweni lakubo. Useqambe lakhe iplan. Uqambe lakhe isu manje umbeke eceleni uNkulunkulu. Uyena manje osaqala ini? Isu manje. Ukuthi ndo ngizothi udade wethu noba ethana ngumfowethu. uNkulunkulu we-second chance, uNkulunkulu wethuba lesibili, uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onothando, uNkulunkulu ohlonipha icovenant abayenzile emkhipha. Uyahamba uyokhuluma noAbimeleki uthi lalela weAbimeleki, lento ayithathile uthathe into yomuntu enginecovenant naye, uthathe into yomuntu esinesivumelwano. Ngalokho ngizakubulala. Angizobulala wena wedwa, ngizobulala wena nendlu yakho, ngizobulala wena nabantwana bakho, ngizobulala wena nakho konke kwakho, ngoba lento ayithathile inesivumelwano nami. Jesus. Waphakamisa izandla uAbimeleki wathi cha uNkulunkulu mina bengingazi. Wathi uNkulunkulu bungazi buyisela. Hallelujah. Take it back. Wathi uJehova buyisela. weAbimeleki buyisela. La uNkulunkulu wenza umusa angawudeserve uAbrahama ngoba uyena odayisile ngonkosikazi wakhe. Lo musa akawudeserve kodwa the grace of God. Hallelujah. Glory to Jesus. uNkulunkulu ohlonipha isinqumo asenzile. Uyamyeka uAbrahama akasho lutho kuye. Uya kumuntu othatha unkosikazi kaAbrahama uthi lalela leyo ndoda ingumprofeti. Hallelujah. Leyo ndoda igotshwe yimina angeke wakwazi ukuyithinta njengoba uthatha izinto zayo basopha kuyaphela ngawe. Uyisela. Take it back. Kunabantu akuzophela ngabo. Kunabantu
Ay hallelujah. Kunabantu okuzophela ngabo ngoba bangena endaweni erongi. Bangene ay hallelujah endaweni engafanele. Bathinta abantu obengafanele babathinte. Kwanyakaza uJehova. Take it back. Emazulwini. Jesus. Akathikwa loyo. Akathathelwa. Izinto loyo. Ungowami. Lesivumelwano naye. Take it back. We said. Hallelujah. Ufunda ngasekugcineni lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamtshela ukuthi Buyisela ngoba ingumprofeti izokukhulekela. Ngoba Hallelujah. mina already Yes, Lord. i-judgment bese ngiyikhiphile. Kunezinto esizofuna ukuyivimba ukuthi singabehlela abantu. Kodwa i-judgment isiphumile. I-judgment iseyesile. Heavenly Jesus. Ngoba besingakhala sibubuze phansi sithi siyabakhalela. I-judgment omdala wayikhathi useyidedele. Wathi buyela kuyizokukhulekela naye wathola imesi. Lord. U-Abimeleki ngoba bese kuvalwe ngisho isizalo. Oh, hallelujah. Ngoba seyuzala phakathi. Hallelujah. Ukube wake wamthinta nje usaya angeke sabathola abantwana. Jesus. Bese kuphekile ngaye negama lakhe. uJehova bese bewipe out. Kodwa uNkulunkulu egcwele umusa wakhuluma wezwi. U-Abimeleki wabiza ingcebo zakhe ekuseni. Wathi hey sikwazi ukuhlola. Lo muntu uprofeti kaNkulunkulu. Ngithatha izinto zomuntu owasana nezulu. Hallelujah. Ngithathela umuntu ongathathelwa izinto. Ngithathela umuntu osenhlizweni kaNkulunkulu. Manje izulu selehlile. Izolwa nami. Kuthiwa ake kubuyele emuva. Sena izinto. Kuthiwa yena ambeka izandla. Izinto ziyenzeka. Bayeke Jesu. Glory to Jesus. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wabazalwane. Wathatha wazomnika izimvu nenkomo. Hallelujah. Eseyixolisela. Hallelujah. Le imesebenziwa uNkulunkulu. Jesus. Themina makuyiselwa izinto bazalwane. Hallelujah. Nawe kufanele uparticipate. Yes, Lord. Sebemqhagile umthombo. Oh, Lord. Chapter 21. Sebewuqhagile umthombo. Sebewuthathile. Kwafuneka ukuthi yena manje asukuma avula umlomo. Jesus. Aphekane ngqondo Abimeleki. Jesus. Amsole. Ngamanye amagama confront. Ukuthi umthombo wami ngiyawufuna. Yeah. Umthombo wami ngiyawufuna. Lo umthombo uphiwe yini? Angivumi ukuthi abelusi bakho bamkhwakhe lo mthombo. Lona ngiyawuclaima. Lona ngiyawufuna. Lona